Shanduganda. Salve uscito, torna a pagare Smilibit, torna a pagare John Wick. But torna a pagare John Wick. Uyeta ke Shanduganda. Ovale pagare Smilibit. Kespianga bagi watu ke free kick. Dion. But essing se sent. Uthola ngapha ke Smilibit. Mase bapheke kuyona lapha ke iSundowns. Sibeyibona manje lapha ke Etinat. But amagoli amaningi. Mangikhumbula kahle njengoba ngisasho mbukile ke i-line up abaningi bazongifakazela mhlambe abalandelayo kakhulu ke ibhola. Awufasi line up ngofika nje la enkundleni. Kuyabheka ejimini ukuthi ke mhlambe kuperforma kanjani. Zikhona ke itayi njengabo bomfukeng. Noma kanjani uzoqala ngabo ke bomfukeng bayalazi ngempela ke ibhola bomfukeng. Abothemba Zwane kanjalo nabanye abadlali. Kodwa ke isikhathi esiningi line up ke phela lapha ke performance mhlambe yilo mdlali against le qembu edlala nalo. Ukuthi ke udlala kanjani kahle. But okungayinceda mhlambe PJ Premiership lisegazini forever kuleya sikhathini esiningi la eNingizimu Afrika esijabula khona bakwethu abo angeke bayishare neOrlando Pirates ngoba ke badlala ke ekhaya umthetho bawubeka lapha ke ubaba uMtaung benapha ke ubaba Khosi sibeka manje amabhakani Shanduganda kwevimba lapha yinake utape ira azange babe selfish ke ngoba thina uyawuhlonipha umsebenzi ngoba ngaphandle kwakhe uyabahlonipha futhi abakuphethe noma usiyabonga khoma ukuthi ke igoli mama ke goal kick ugoalkeeper libeke ne2 angisazi befaka ijezi number 1 7 noma number 9 ngaleza inkadi sakhulu nanti ke sesikolweni ufike ngo9 eOrlando Stadium true story le ngitshela nombukeli mhlawumbe uzungene ke igame emacala ngo3 uzungene ngo 2:30 ngithi isikhathi ke ngwangeni ngoba ke awunalo mhlawumbe ku5 rand ubeke ku touchline ungaboni kahle ngoba livimba ke emuva uyena ke uqaqora Velos Mbunjana bemvimba ke Mbunjana nale wethola amabhakaniya boke livimba lapha yena ke utape ira hey bakhona bakwajela lapha ke true story base Newcastle bomabusana belingafakwa lapha unompememe ke judge beshaya bakajele bakaMtambo umdlalo uqeda sekasekhaya uzongibuza ukuthi kanjani Mtunga ngesibhenga manje ke kuphola ke ngiyena ke lapha ke umbatha yina ke lapha ke coach Oward ya yesine manje la kuyona ke TS Galaxy esibili kuyena ke lapha yina ke Mbunjana kathina edlala ngayo ibhola libeka phansi dribble umuntu attack yephambili yingake igcwele kanje inkundla mbukeni amabhakani adlala ke ibhola eliphezulu ngishilo saqala umdla ukuthi alike iqembu la kule season eNingizimu Afrika elidlala ibhola elidlala amabhakaniya mangabe uthi likhona ngitshela ukuthi liphi lelo qembu TS Galaxy not but thola ngapha ke Smilibit ukhumbule bench usakhona ke uMahupa naye uyascore ya police muhle ya police maswangaye khona naye benchini kubadlali badlala lapha ke phambili ngoba mangibheka naye goal difference izosebenza mbukeni bathola ke lapha ke nake umfukeng but bafuna igoli lesine amabhakaniya bafuna ushaya igoli lesitano ke Chisampama manje amabhakaniya ovalepe ke Smilibit bayamnikeza ke ibhola manje lapha yena ke Smilibit ngale ngaku touchline uthola ngapha ke Shanduganda hayi kunzima ngempela ke la ke mbukeli kuyona ke TS Galaxy ozothola lapha ke mbukeli
u20,000 rand mlandeli ke wayo ke iqembu edlala ekhaya iTS Galaxy but khona chick eyesishiyagalombili eyawa amabhakani so ke sibheke mbukeli le MC Siphema Baso omunye ke engikhuluma naye ibhola ke izinto ezinzima kakhulu ebholeni nezinto mhlawumbe ngeke uzibone wena mangabe unalo iso lo nawe ungayiwina mbukeli kodwa okubalekile ukuthi ke ufike ngesikhathi enkundleni umdlalo mangu3:30 stadium Orlando Pirates ne Kaizer Chiefs nge25 ungaphuthela Pirates triple sub Pirates Sibema seyiphola pha ke kuyena ke Sibilibi bemvimba ke Sibilibi Theko benza ke ushintsho uyangena ke Mbule Masongane Phula ngaphandle lapha yena ke nawo noSabatsana ke uyangena Bina ke lapha ke Mbule hayi namhlanje nami bengangena ngidlala kumabhakani ngishaya igoli nami bengangena bathi hayi ngena Mtungu bonke bakwenza lula abadlali kuyabaya lapha ke Orlando Pirates mbukeli